Abe umdlali ke omunye oshake 2 goals against iKaizer Chiefs. Nanti ibhola lesikhukhune ke manje liyangena phakathi ebhokisini, asibhekelana ithuba Khalakatha. Ramalla Pule Mmodi dlala ke ne-Ox Monate wa iketsetsa, sibheka lapha ke Ox dlala ke noNdlovu, inika Sirino, wenze njani Lilepo, Lilepo we sakamnandi ufuna lapha ke Lilepo, nansi loliphopha siyayimunya phakathi ebhokisini Khalakatha. Siyayimunya loliphopha, siyayimunya loliphopha, iyadlala i-TV, iyadla impofu, idla ukudla kwashono ngekelezo mahalwa, sika Mareza, sika Mareza ekhipha iphasa nalithuba ayikhona. Uzubuka, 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 phakeme iduku lakhe umsizikalo Bhembe. Alaphansi lapha ke i-black ball, shintsha kamnandi umdlalo, ewusangapha ke ukudla, siyayimunya Lilepo, sibheka lapha ke ibhola le-Kaizer Chiefs, nangu Frosler, nangu Frosler, oyindoda mshini wesinkwa. Ke manje uzubuka, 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 sebenza lapha ke Brandon Petersen, uzofuna lapha ke outlet, nansi ke outlet, iyahamba iloliphopha, yena kubaleka ukuthi amaphoyisa noma i-ambulance will talk later. Lollipop Lilepo siyayimunya, wenze njani ke lollipop, kuyela lapha ke emuva, kula lapha ke ibhawudi, napha bedla ke ishiya effect, Coxy Flavor, Coxy Flavor phakathi ebhokisini, oyindoda mshini wesinkwa. Izophakanyiswa lapha ke uGaston Sirino, ifaka lapha ke phakathi ebhokisini, bafuna amakhanda, phambana nalo lapha ke uNdlovu. Ifukuza ke ngempela, sibheka lapha ke ibhola lesikhukhune, beyiveza kamnandi nalithuba phakathi ebhokisini, we wayiketsetsa, sibheka lapha ke Pule Mmodi ayiphakamisa phakathi ebhokisini, Sirino ayikhona. Ubona uzubuka, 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 uzubuka phakathi ebhokisini, we yena ke uBrighton uzubuka walibeka lapha ke nethini, yena ke uBrighton Ndlovu, bekuyi-glancing header ke leya, glancing header enhle ke lapha ke, selimdlulile ke Miguel Rive Frosler, ibhawodi azibhekela benza iphutha ke manje, Ramala phakathi ebhokisini, Bradley Grobler Khalakatha. Enhle i-10 kanokusho, selisebenzile ibhawodi, yena ke uRive Frosler waganga ke uLilepo, ebefuna lapha ke i-Ox, kodwa kwaphasa emuva uMiguel ke yena angimazi ukuthi esinkwa. Sibheke nangu Ndlovu ufuna lapha ke Lilepo, ayiveza kamnandi lapha ke uNdlovu phakathi ebhokisini, uNdlovu nalithuba lika Silva Frosler liyavinjwa, sebenza lapha ke emuva abasoke esikhukhune, enhle irun kaNdlovu ephuma phakathi kwamadoda, sinda ngokulambisa isikhukhune. Ziningi isikhukhune ebhokisini, azodlala ke befishana beKaizer Chiefs, sebenza lapha ke emuva, yena ke uBradley Grobler, pase Kamako, ufuna lapha ke the black ball, Siphesihle Ndlovu afuna ukucela indlela, phakamisa uNdlovu, bayamvimba ke uNdlovu lapha ke emuva. Uzubuna, uzubuka, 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 sebenza lapha ke emuva umshini wesinkwa, Toaster Ntsabatha thintile ke lapha komshini wesinkwa, then slight touch elikhiphile Munare, yasho leyo mpahla, awusteshasteshile, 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 steshasteshile, steshasteshile. Dasha sideshile, uyabaqeda uDesha Munare. Yena ke uDesha, route 1 enhle, uyayidlulisa uMagwaza, bayamphelezela uDash, bamphathela ikhwama. Ungaze ufunga ukuthi uye etekisini eMpumalanga ekhaya kube embalenhle. Ubhekana noBrandon Peterson, iyadlala i-TV. Michael ayivikela Mbuso, dlala noRifrosla phakathi ebhokisini. Lilepo dlala noNdlovu, ayikhona phakathi uGaston Sirino. Khosi Flavor phakathi ebhokisini, isala phansi Khosi Flavor. Uthi ke lo mpempe umdlalo omuhle ke awuqhubeke. Mona Iketsetsa phakathi ebhokisini, Frosler cisha kamnandi lapha ke Frosler, yavimba Litlapa. Duduzi Shabalala naye ke lapha ke uWandile Duba, i-AK47. Lilepo ayiveza kamnandi, phakamisa uModi, oyindoda mshini wesinkwa. Eliphakamisile ePuleng Modi, asebenza lapha ke umshini wesinkwa. Kade bethi bawuhenga ke umshini wesinkwa, uthi ningaqale ningihenge madoda, ngisabhaka. Bahlala ke emfishane, Thabo Cele, induna yendawo, oyindoda mshini wesinkwa, oyindoda mshini wesinkwa. Phakamisa uShabalala phakathi ebhokisini, ofuna amakhanda, mshini wesinkwa futhi. Uyabatoaster uNsabatha, uyabatoaster uNsabatha. Nansi induna yendawo ethi ulosiduma ngabanye abazoduma ngesikhukhune. Injabulo ibhalwe ebusweni kubo njengamanje, bayacula nokucula la enkundleni. Kanti abasemakhaya bakhiphe ngisho ivosi lika 50 rand, bayosa ke manje mangabe izinto ihamba kanje, bajabula nje ngesikhukhune. Mahlow sibheke lapha ke Duduzi Shabalala, eletha kamnandi lapha ke iLollipop. Nathi iLollipop siyayimunya, siyayimunya Lollipop, ayikhona, iyalidayisa ke ibhola iyona ke iLollipop. Shabalala dlala noPaseka Mako, Shabalala, Shabalala we waliphusha kakhulu Mduduzi Shabalala.